Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ubabazekayo omuhle, umdali wezulu nomhlaba, umsindisi, umsingathi, isihlangu, ithemba, ongcwele, omuhle, othandekile, onguNkulunkulu, ongumnini mandla wonke, uNkulunkulu odalile konke, uNkulunkulu ophakeme, ophelele, ofanelekile ukubonga, ofanelekile udumo, ofanelekile ukubatshaza, ofanelekile ukuphakanyiswa igama lakhe ngezikhathi zonke. Bantu baNkulunkulu, kukuningi esibhekene nakho kulezi khathi zokugcina, kukuningi okwenzakalayo, ikakhulukazi uma sesibheka ukuthi sesibulawa ngezinto esizidingayo. Usubulawa ngokudla into oyidingayo. Cabanga ubani obayicabanga ngelinye ilanga ukuthi ukufa kuyofakwa ngisho eklabishini, ukufa kuyofakwa ngisho e-aphuleni, ukufa kuyofakwa ngisho entweni oyidingayo oyilangazelelayo, ngoba lezi zinto lezi zidinga imizimba yethu ukuze ikwazi ukuthi iqhubeke isebenze, ikwazi iqhubeke iphile, ikwazi iqhubeke isurvive, ikwazi iqhubeke yenze kakhulukazi intando kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Kodwa okubiza ukuthi njengoba ukudla sekugcwele uphoyizeni kangaka, kugcwele imithi kangaka, nokuzila kuzoba lukhuni kakhulu kubantu, ngoba ngale nkathi le moya igcwele, ukungcola kugcwele kuwe, uzongakulangazelela ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, kuzongazileki, uzothi uzilile uvele uzwe ngesiyezi, uvele ukuthi shayeka phansi, uvele uzugula, uvele uphalaze, uvele uze umchamo kushisa, uvele uze uqhaqhazela, uvele kwenzeke zonke lezi zinto lezi, ngoba yonke into isingcolile, yonke into ayisafanelekile, yonke into isidala izifo zoshukela, idala ama-BP, idala amakhanda, idala zonke izinto ezingcolile ezibulalayo. So umuntu nomuntu, bantu baNkulunkulu, lesi sikhathi esiphila kusona sokugcina, makaqikelele ukuthi wenza ubudlelwane noNkulunkulu. Qikelela ukuthi wenza ubudlelwane phakathi kwakho noNkulunkulu, ngoba njengamanje umuntu nomuntu udinga umoya kaNkulunkulu. Akekho umuntu ozokulwela njengamanje, kuyabalekwa, kuyagijinywa, akekho ozokugijimela, akekho ozokusiza, akekho ozokwenzela ini. Udinga ukuthi uzilwele wena, udinga uzikhandlekele wena, udinga ukuthi uzigijimele wena. So kulele kuwe ukuthi ufuna ukwenza njani, ufuna ukuthi abantu mase begijima sekubalekwa sekempini uthi awe mama mina ngikwazi ukugijima, kanti nasi isikhathi sokufunda ukuthi kugijima kanjena, kuhanjwa kanjena, kuhanjwa kulelenye, kugqokwa amabhuza ololu hlobo, kugqokwa amateko ayafaswa. Njengamanje kuyahanjwa, bantu baNkulunkulu, kuyabalekwa, konakele emhlabeni. Bantu baNkulunkulu, asigijimeni sembusweni wezulu. So into ebalulekile ukuthi wena ube nobudlelwane bakho noNkulunkulu, ukuze ube nomoya ozosiza uhole wena endleleni yakho, ngoba wehlukile wena, awufani nomakhelwane wakho, awufani nomngani wakho. Wena uney'ngane ezimbili, umakhelwane wakho akanangane, wena uney'ngane ezintathu, umakhelwane wakho akanangane. So indlela ozokucela ngayo uNkulunkulu, yena mayecela u-500 uzomanela u-500, wena ngeke uzukwanela u-500. So ungaceli imali ayicelile bese uthi hayi ngoba kucelwa kanjena shuthi yonke into shuthi sonke kumele, cha, wena cela ukuzokwanelisa, wena ucela uzoba izidingo zakho, ukuthi Nkosi mina uyabona ukuthi nginey'ngane ezimbili, Nkosi uyabona ukuthi mina nginey'ngane ezintathu, Nkosi uyabona ukuthi mina ngiphila kanjani, mina ngiphila ku-one room nje, mina ngenza u-1 and 2 and 3, mina ngiphila le mpilo, ngiphila nalabantu, ngiphila nalomphakathi, ngiphila nalomndeni. Nkosi ngiyacela ukuthi ungisize, nxusa ukuthi ungabele ngokufanelekile okudingwa yimi, ukwazi ukuthi uzicelele wena individual, ungazifanisi nomunye umuntu, ungazifanisi even nangomholi wakho, nangomakhelwane wakho, nangomfundisi wakho, nangomphathi wakho, nalo owakushumayeza, wakuhudula, wakudonsa, wakuletha enkonzweni, ungazifanisi naye, ngoba nifane futhi anisoze nafana. Ngabe udadewenu, ngabe umfowenu, ngabe ubani, anisoze nafana, ngoba imimoya ayiniholi ngokufanayo, anizalwa ngokufanayo, ngisho kuthiwa ningamawele, anifani, nihlukile. So kudinga ukuthi umuntu abe nobudlelwane noNkulunkulu yena self, ngoba nasethuneni ulala wedwa, ngoba lapha emhlabeni umaziphilele, umazifundele, umazidlele, umazihambele, umazikholwele, umazifele. So udinga ukuthi ube nobudlelwane bakho noNkulunkulu ukuze ungaphiki nabantu, ukuze bangakudukisi, ngoba sihlala ukuthi siphile nabo, singaphiki nabo. So kulesi khathi sokugcina kuningi ukudukisana, kuningi ukulahlekisana. Ungaduka udukiswa ukuthi omunye umuntu yena wenza kanje, yena kumlungele, kanti wena cha, awuzele lokho, kanti wena cha, awuzophilela lokho. Yikho nje abantu abaningi belahleka bedukisa ngalesi khathi sokugcina, ngoba wonke umuntu usekhulisa ngeprogram ukuthi kumele sifunde sonke, sibe odokotela, sibe othisha, sibe abameli. Uthi uyafunda ukuba uthisha, uze nje kwayizingane nje zicika zicasula, usushaya ingane zabantu, uyacasuka, umuntu awuthanda ngisho ukukhuluma, awufundisi kahle, yonke into ayenze kahle, ngoba ni uprogram ukuthi wena kumele ube uthisha, kodwa ube ungadalelwanga ukuthi ube uthisha. Mhlasimpe unodalelwa ukuthi nje ube umuntu ozithulelayo, uhlala endaweni enokuthula ngaso sonke isikhathi, mhlasimpe usebenza ema-ofisi noma kwezinye izindawo. Mhlasimpe ungumuntu okhulumayo, kodwa uvele uqashe endaweni enokuthula, endaweni esekuthuleni ngaso sonke isikhathi. Usuyohlezi-ke njalo ukuxoxisa abantu-ke uthi uba ngumsindo le ndawo nani. Impilo yakho izohlezi nesiphithiphithi, bese abantu bayafosa-ke ngendlela abafosa ngayo. So bantu baNkulunkulu, into ebalulekile semqoka ukuthi sakhe ubudlelwane noNkulunkulu ngasodwana. Zakhele wena obakho ubudlelwane nomfeli wakho, owakho ubudlelwane nenkosi yakho. So izindaba ezinkulu ezimnandi zithi abantu phendukani, nikhona ngokuqiniso, namukela uKristu njengenkosi nomsindisi, nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe
ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikele. Ngale kathi usubhabhadisile ufe kanye noKristu, ufa wedwa. Yes, benibhabhadisana ulayini baningi kodwa ufe wedwa. Ngaleyo ndlela udinga ubudlelwane bakho wedwa noNkulunkulu. So ezintweni zonke abantu baNkulunkulu masiqikelele ukuthi njalo senze intando kaNkulunkulu, sinjalo sisebukhoneni bakhe, sizisize thina ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. So isihloko sethu nje sithi khwezela umlilo ungacimi, khwezela umlilo ungacimi. Empilweni sonke siyazi ukuthi yonke into idinga imvuselelo ngaso sonke isikhathi ukuze iqhubeke isebenze, iqhubeke ibe khona futhi ikhule. Umuntu udinga amandla ukuze sisebenze okungukudla nokuzinakekela. Udinga ukusebenza ukuze uthole imali, udinga ukuvuka ekuseni unyakaze, udinga izinkuni ulibele uzifaka emlilweni ngoba liyasha lona liphinde ufake olunye, lilushe liphinde ufake olunye ukuze uqhubeke uvuthe lo mlilo, ugade futhi bese uyawukhwezela ulibele nje noma ukhwezele ngesivalo sebhakede noma yini okhwezela ngayo, kodwa kumele uqhubeke ulibele uphendla ngoba yonke into ihambe ikhathale, yonke into ihambe inciphe, yonke into ihambe iphele. So ukuze ukwazi ukuthi upheke uzodinga ukuthi ulibele uqhubeke ukukhwezela. Umzimba wakho ukwazi usebenza ufunction, kuzodinga ukuthi unakekele, udinga ukuthi ugeze, kuzodinga ukuthi uwondle, ufide. Nasothandweni udinga ukuthi nihlezi nikhumbuzana ukuthi nithandana kangakanani ukuze uthando lwenu luhlezi luvutha umlilo namalangabi. Nikhumbule, nibuyiselane emuva ukuthi kangikhetheleni wena, kangishadeleni wena, ngashiyelani bonke laba abantu engangithandana nabo, ngakhetha wena, ngashiyelani bonke laba abantu engangibathembisa umshado, ngakhetha wena. Dinga ukuthi uzikhumbuze njalo ngoba sambe silibale singabantu, sambe sibe matasa ngesiphithiphithi ezikhona ezigcwele lapha emhlabeni. Nasemhlabeni hlezi kumele uzikhumbuze ukuthi uzokwenzani lana futhi uzuze ini khona uzosebenza kahle uqede konke ukulindeleke kuwe impela. Ngoba uma usurelaxa usubona ukuthi hawu sengixoxa indaba nomlungu makumele uwashe izitsha awusayiwashi izitsha wena, makumele ufike early awusafiki early wena, makumele lokhu nje ingane hayibo awungiphatheli lapha uzoxosha, uzokukhumbuza ukuthi hayibo sukhohle ukuthi uzosebenza la. Ngoba samba sinethezeke, samba sincike semame sizimelele kanti izokubhodla udunga ngelinye ilanga. Nasesikoleni futhi ngokunjalo kumele uzikhumbuze ukuthi ngizofunda la, ungalibele ubhizi nabangani, ungalibele ubhizi nama-toilet, ubhizi nabafana, ubhizi nayo yonke into, ubhizi nokudla. Uzikhumbuze ngizofunda la, isikhathi sokufunda, i-period esiNgisi, i-period yesiZulu. Ungathi nge-period yesiZulu wena mhla zibhubhe iminsango e-toilet. Wazi futhi isikhathi se-break, enza okwange-break ngesikhathi se-break. Isikhathi sathisha, enza okwathisha ngesikhathi kathisha. Mase kuphuma isikole futhi isikhathi sasekhaya, isikhathi sokugeza izitsha zasekhaya, isikhathi sokupheka kwasekhaya. Bese uziphinde uzikalele wena, uzibekele wena isikhathi sokuthi ubhale umsebenzi wakho, i-homework yakho ngesikhathi sakho usuqedile nemisebenzi yasekhaya. Nangu sekuyisikhathi sikaNkulunkulu futhi usuye enkonzweni, isikhathi sikaNkulunkulu uyazinikela kuNkulunkulu. Awuthi makufunda lapha enkonzweni kufundwa izwe ucabanga ukuthi i-technology kombe Nkosi yami uthe yini i-factor, ama-factors. Cha, cabanga lokho ngaleso sidingo, ngaleso sikhathi, kwaleyo ndawo, kwaleyo ndlela, khona uzophelela ufocus, khona uzokuyizwa yonke into, khona uzokwazi kumele wenzeni, khona uzokwazi ukuthi kulindekele kuwena. Uhlezi uyikhumbuza mase esikoleni ukuthi ngizokwenzani, kumele ngiyimisele, ngiyayazi into engiyizele, ngiyazi futhi kuyofika isikhathi nosuku lemphumela ukuze ngizokuthola konke engikudingayo okuyimpumelelo. Isizathu esenza ukuthi singabantu kubalulekile ukuzikhumbuza ingoba izingqondo zethu zithi uma sezithwele okuningi kakhulu bese siyakulibala okunye. Ube kade ucabanga ukuthi uzokwenza ukuthi, ube matasa ngokuthi ugcina ungasakwenzanga. Noma kungathiwa ubuthanda kangakanani ukwenza nokufezekisa, kepha ngesiphithiphithi esihle sikhona kugcina kungenzekanga, kungafezekanga. So singabantu kumele sizazi futhi siziqonde ukuthi sidalwe kanjani. Qale ekuzamukeleni wena, qale kuyiqondeni wena ukuthi ngumuntu, ngiyalibala. Uma uzazi ukuthi umuntu olibalayo, ukhohlwayo,
kumele ukwazi ukuzihlelela zonke izinto. Uzazi ukuthi kumele ubhale phansi into uyibhala phansi khona ungeke uze uyikhohle. Ubufuna ukwenzani? Ubufuna ukuthi uhambe uyobona umngane wakho. Abantu abaningi banamadayari ukuthi ngosuku olokuthi ngine-doctor's appointment, ngosuku lomuthi kumele ngihambe ngiwenze ukuthi ubhale phansi yonke into. Ubufuna ngo-day ukuthi uqale i-fasting, bhala phansi ngoba uzolibala. Angiphathi-ke ihlaselwa spiritually kuyo leyo ndaba. So singabantu kumele sizazi futhi siziqonde ukuthi sidalwe kanjani, simele sikwazi ukuzihlelela ngesikwazi ukwenza nesingakwazi ukukwenza. Umuntu azazi lapho ephansi khona, azazi futhi lapho enamandla khona, aqinise kakhulu lapho enamandla khona. Uma uzazi ukuthi uqine kakhulu emkhulekweni, qina njalo. Uma uzazi ukuthi uqine kakhulu ekuzileni, qina njalo. Uma uzazi ukuthi uqine kakhulu kwi-scripture, qina njalo. Uqine kakhulu ekuthandela abantu ukuhamba imizi uvangeli, qina njalo. La uqine khona, qinisa ngempela. Nalapho uhluleka khona, kodwa ube uthanda ukufinyelela, kufana nokuthi uma uzazi ukuthi ungumuntu osheshayo kakhulu ukulibala izinto, ukuze uzozikhumbula, enza phela isiqinisekiso sokuthi unebhuku lapho ubhala khona. Enza phela isiqinisekiso sokuthi ucupha i-alarm. Isinuzelo isho ukuthi hayibo, ngehora lokuthi njalo ubuthe ngo-2 o'clock ufuna ukukhuleka. Ubuthe uphalelwa alarm zisize wena uzolibala. Hayibo engibandleni kuthiwa sikhulekele abazalwane abawukuthi nokuthi isikhulekele iy'ngane, sikhulekele isizwe, sikhulekele kwabala izinto eziningi. Uyabona ukuthi uzoyikhohlwa lento, ngeke. Bhala phansi, bhala phansi. Enza isiqinisekiso ukuthi unendawo lapho ubhala khona yonke into phansi ukuze noma usulibele ubuyele ebhukwini lakho lapho ubhale khona, ubuyise umqondo wakho bese uyayenza into othanda ukuyenza. Singabantu sihamba sikhathale. Singabantu sihamba sidika ibali. Singabantu sihamba sicime isibani ngenxa yobude bendlela esiyihambayo lapha emhlabeni. Kuhle kumlilo ovuthe ebese izinkuni ziphenduke umlotha. Ohamba nawo ucime. Kepha umbasi engohlakaniphile engathanda umlilo wakho ukuthi ucime, akalindi izinkuni zize ziphele. Akalindi izinkuni ukuthi zize ucime ngangempela ngoba semele qale phansi ukuthi aphendle kabusha futhi azame amaphepha futhi oplastic. Kodwa uthe bona ukuthi umlilo wakho usuyacima, agijime nezinye izinkuni, agijime azowukhwezela, agijime azophephetha, agijime azovuselela kabusha. Ngoba uma engenzanga njalo wathatha isikhathi ukufaka ezinye nokukhwezela, kuba nzima ukuthi ukukhwezela, kuthatha isikhathi. Omunye aza kukhwehlela, aza kucikeka, azathi ngiyawuyeka phansi lo mlilo. So uJehova Baba wethu ongcwele, abe kutshala enhliziyweni yami ngihamba nje emgaqweni ngalo myalezo abantu baNkulunkulu ukuthi umlilo uyakhwezela ngaso sonke isikhathi. Umlilo weqiniso, umlilo wokutshela abantu uNkulunkulu, umlilo wokusondela enkosini. Inkosi iziyayibeka le ndaba ngokuthi isikhathi esiningi uma sithola izambulo, yebo uthola izambulo ngendlela indaba yangale kwethuni, uthola izambulo ngezihoko, uthola izambulo ngezinto ezisabekayo ezithusayo. Yazi ukuthi uzwa leyo myalezo kube ngazi ukuthi ungavela usuku uyoma entabeni same time. Utshela abantu ukuthi hayibo bantu kukuthi nokuthi abantu uphendukani, hayibo Nkosi yami liyabhubha. Kuthi hayize kuthi khala. Usuku ukhala ngengaphakathi lakho because uyayazi lento, uyafeel, uyabuza ubuhlungu obuzayo. Angiphathi abantu bankulu kumaphushini kwezibonakaliso. Izinto uNkulunkulu asibonisa zona, uvuka uqhaqhazela uthuthumele. Ufise ngisho angazi. Ufise ngisho ungena imizi ngemizi nje ukwenze konke. Ukwenze ngothando, ngomlilo nangogqozo, nangokulangazelela ukusiza nokukhanyisela abanye ngaleli qiniso elisuke selembulele kuwe. Ngoba kuyinto enkulu kwembuleleka abantu baNkulunkulu. Kuyinto enkulu ukukhanyiseleka. Kuyinto enkulu ukuthi into efihlakele uthi mawuzwa ngayo uyikholwe. Uthi mawuzwa ngayo usho ukuthi ngempela iqiniso. Ngoba abanye abantu bathi belalele bathi senzile manje udlala ngathi ayikho lento. Konke ethe isikoko. Hayibo abantu bafile bawumoya, umoya obuye uNkulunkulu, inhlabathi abuye enhlabathini. Isikoko esanda kwenzani leso? Kodwa uma umbulele kuyiqonda lento uthi yazi ngempela iqiniso. Mhlawumbe uyibonele wena mathuba. Noma uyizwile nje uthinteke uzwe ukuthi ngempela iqiniso. Usuke ufisa ngisho ukutshela ngishintsha. Uthi hayibo dog phenduka umhlaba uzosha, kuzoba nomlilo wesibabulo uqothula kwasana. Okwenza amakholwa awe aze asuke ngokuphelele uNkulunkulu ngoba awuvuseleli umlilo, awakhwezeli. Ababuyele emuva lapho beqale khona.
Umuntu akuzwile ukuzwile uyakhohlwa yikho adlule lapho sokwathi kungabi indaba zalutho. Kanti lapha ekukholweni akukho ekumele sikushaye indiva abantu baNkulunkulu. Iqiniso limile njalo, alijiki lifana noKristu, lifana noNkulunkulu umile njalo, akajiki ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Elidinga ukuthi silangazelele njalo, silifune futhi sibuyele kulo ngaso sonke isikhathi. Ulibele nje uyikhumbuzile nje. Ulibele wakubukile lo mavidiyo, ulibuyele kuwona, wa-refresh. Phinde ubuyise lokho kusaba lokho, phinde uyibuke leyo vidiyo refresh. Khona uzokwazi ukuthi lo mlilo uhlezi uvutha, uhlezi ushumayela, uhlezi ubatshela. Sibuyele kukho ngaso sonke isikhathi ngoba isikhathi asikho abantu baNkulunkulu. Futhi akukho okusha ngaphansi komthunzi welanga. Kwenzekile izolo, kuyenzeka namhlanje, kwenzeka kusasa nangalela langa. Libele kuphinde into yodwa over and over again. Asekwaba khona kuyaphinde kube khona futhi. Izulu lisanjalo, isihogo sisanjalo. Ukuthi usujwayele enkonzweni akusho ukuthi isihogo sesishintshile. Asikashintshi, sisavutha impela futhi sesishisa kakhulu kunaqala. Ngakho-ke ngalo myalezo owawuzwa, wakuthusa, wakwenza wakugijima emsebenzini wenkosi. Uma usubona ungasathanda, ungasabi nogqozu nje ngasekuqaleni ngokwenkosi, buyela kuwo futhi loya myalezo. Futhi buyela kuyona leyo video. Lifunde futhi lelo lizwi, lilalele futhi leyo ntshumayelo ngoba wayirekhoda, wayiqopha. Imiphefumulo yethu idinga ukondliwa abantu baNkulunkulu njalo, nsuku zonke nje bondla inyama. Angithi yakhathala inyama, ithi sengilambile. Uyinakekele, uyiphakele iphuthu nemfino. Nomphefumulo uyalamba, uthi sengilambile. Uphakele izwi kaNkulunkulu. Uphakele uthando, uphakele induduzo, uphakele ithemba, uphakele iqiniso lokushisona. Ngaleyo ndlela, ngaleli thuba, ngalomzuzu abantu baNkulunkulu kumele sikwazi ukuthi umsebenzi wethu ukuzivuselela. Uvuselele ubuNkulunkulu obukuwe. Abanye bathi unembeza, mina ngithi ubuNkulunkulu. Uvuselela uthando lokukhandlekela inkosi. Uvuselela umlilo okhwezela lezo zinkuni namuhla. Faka ezinye, ungalahli ithawula. Uma usucimile, qala amaphansi ukhanyise futhi ungapheli amandla. Uzenzela wena lapha emhlabeni. Ungaphiki nabaseceleni bethi lo mlilo ngeke usavutha. Cha, phikelela, khwezela kunjalo, kunzima kunjalo, usuyangcolisa, usunomlotho, usunani. Phikelela. Ngabe inkuni zinethiwe, ngabe kwenzakaleni? Phikelela. Intuthi siyaxhopha, siyabulala ngisho amehlo. Phikelela. Wenze, uzimisele, kuzokhanya ngesikhathi esifanele. Lokho ku-in caps. Hlezi wazi ukuthi nokuvutha komlilo kuncike kwinani lezinkuni. Nomgadi womlilo nezinga lomoya ukuthi ukhwezela kangakanani, umoya omkhulu kangakanani. Nawe ukuthi uhlezi usenkosini kuncike kuthenini ufunda kangakanani izwi lakho. Uzondla kangakanani iqiniso likaNkulunkulu. Uzondla kangakanani ngokukaNkulunkulu. Futhi umsebenzela kangakanani ukuze ezovama engqondweni yakho nasenhlizweni yakho. Ngoba ezinye zezikhali zakwamoya, izikhali asho njalo incwadi base-Efesu ukuthi hlomani zonke izikhali zakwamoya ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga obumnyama ukuthi sishumayele ivangeli leqiniso. So udinga ukuthi ivangeli leqiniso lihlezi lilayini entebeni zakho, khona iqiniso lihlezi livamile. So uma ushumayela njalo, uhlezi ucabangela uNkulunkulu wena. Uhlezi njalo ukhuluma kaNkulunkulu. Ngakho-ke abantu baNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindise, nibhabhadise. Kubalulekile ukubhabhadisa, ungene emanzini ucwile. Khona uzokuphelela uhlanjulwe zonke izono zakho zogogo bakho. Bese uyaphelela phambi kaNkulunkulu. Nibhabhadise ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nokufa kufikile. Ngandlela zonke, niqaphele izibani zenu zingacimi. Nifumane nomoya ongcwele. Fana nezintombi ezihlanu ezayihlakaniphile, ezathi noma zilele kodwa zalala zinezibani ezinamafutha. So ukuthi kwenzeka izinto lapha emhlabeni sishintshisiseka, wazi ukuthi wena unesibani esiyize kaNkulunkulu futhi unomoya ongcwele okusizayo ezintweni zonke. Khona mefika umyeni uKristu akwazi. Ungabe umunye ngelinye ilanga uzothi angikaze, azothi kuye angikaze ngakwazi. Suka kimi menze okubi.
ngoba uma kuba njalo umlilo wakho usheshe wacima, uzofana nongalazanga iqiniso. Umlilo uma wacima off wangaphinde uvuthise, lowo mlotha loyo phephethwa umoya, kube ngathi usakwazi wakholwa bese uyasitha sevangeli, ube ulazi iqiniso. So masilithenge iqiniso, singathengisi ngalo, kepha silithenge izikhathi zonke ngokwenza intando kaMdali weznomhlaba. Lalela, uthobeke, wenze intando kaNkulunkulu. Iqiniso lathi uligcine ulenze. Konke kufundile. Ngisho ukuthi umlilo wakho usucimile, uma usazimisela ungena embusweni wezulu, uma usaphila, sangaqala maphansi. Kunzima, akulula. But zibuza ukuthi ngaqalaphi? Ngaqala ngokuzila ukudla, ngaqala ukufunda izwi, ngaqala enkonzeni, ngaqala ngokwenzani. Buyele back to square one. Qale phansi umlilo wakho, qale ufake amaphepha, ufake iy'nkuni ezincane ngaphezulu, qale emaphansi, qale phezulu uvuthise, ulinde. Khona uzokwazi ukuthi umlilo uhlakazele usaphazeke, kube umlilo wangampela uvuthise babule, ushumele izindaba ezinkulu zombuso wezulu. So uKristu yasilangazelela, ngathi masimlangazelele ngakonjalo ukuthi singacimi isibani, ngoba uzele abangcwele, uzele amakholwa, uzele ababhabhadisiwe, uzele abasindisiwe, uzele bonke ngokwamukelisa umvuzo wabo, abambethe elineni elicwelekileyo elizenzo zokulunga, abakholwa ngeqiniso, abahamba ngemiyalelo yakhe, abenza okufanelekile okulungile, abaphilisana ngokuthula nabantu, abagcina imiyalelo ye-10 Exodus 20, abangakwenzi lokhu bese Galatians chapter 5 ukuthi lezi zenzo zobubi abenze okunje abasoze balidla ifomu lombuso kaNkulunkulu, abahamba ngomoya kungengenyama ukuze bengafezekisi izinkanuko zenyama, abenza intando kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthi encwadini kaDuteronomy 10 verse 12, manje-ke Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe, umthande, uhambe ngezindlela zakhe, umkhonze, umthande inhliziyo yakho yonke, ingqondo yakho yonke, ngamandla akho onke, ngomphefumulo wakho wonke. Mina ngeke ngithi nangesikhathi sakho sonke ubusibusiswe nguye, singaphela nanoma yini bese uyazisola. Abese ugcina imiyalelo ye-10, imiyalelo kaNkulunkulu ukuthi kube kuhle kuwe. So masithenge iqiniso, singathengisi ngalo. Ngoba uthengisa ngalo nje futhi uthengisa ngalo mahhala. Awuzuzi lutho. Phela uzozuza ukulahla. Bese nje benani ngibusise kakhulu. Khwezela lo mlilo. Ungacimi. Khwezela lo mlilo. Ungacimi. Khwezela lo mlilo. Ungacimi. Buyele emuva, unganqeni. Buyele emuva, ungakhathali. Buyele emuva, ungakuphilaphili. Khwezela lo mlilo. Ungacimi. Umsebenzi wakho ukukhwezela, ngiyokhwezelela umfundisi wakho. Ngiyokhwezelela uma usakhala ngedatha akekho ozokusiza. But zikhwezelele wena. Ngoba uzisiza wena. Umlilo wakho lona. Kusasa lakho leli. Ngona phakade lakho leli. Nkosi nje ngibusise. Ngiqinise. Nipha amandla. Inihlenge. Niqonde konke ukuthi kumele nikwenze kanjani. Ngoba sihlukile singabantu. Impilo yakho ingeyakho. Ukuhamba kwakho kungokwakho. Singabukela kwabanye, singafunda futhi kubona. Kodwa ekugcineni kosuku umazihambele. Ngoba umazihlalele edekisini, umazibhalele exam. Singafunda ndawonye. Kanti omunye usheshe ukubamba mefunda nabanye. Omunye usheshe ukubamba ngokulalela uthisha. Omunye usheshe ukubamba mase efundela yedwa. Omunye usheshe ukubamba mase efunda ngama-examples. Omunye usheshe ukubamba ziningi izindlela zifune wena ukuthi wena usheshe ukubamba kanjani. Wena ukwenza kanjani kwakho. Wena kuyikuphi indlela ebalula for wena. Khona uzozisiza wena. Ngazizame zabanye abantu. Mazingenzeki isho ukuthi azenzeki, iyiphi eyakho. Cela uJehova uMdali weznomhlaba bolusizo kuwe, akulekelele, akuhole njalo. Uhlale eqinisweni, nasekulungeni, nasekuthandweni, nasekumesabeni, nasekwenzeni intando yakhe. Inkosi nje belani. Khwezela lo mlilo ungacimi. Ngibusise kakhulu niqine nipha amandla. Anisibekele nona njalo inkosi izenzo nokulunga. Manje uze kuphakade. Amen. Hlale nazo sonke uNkulunkulu yasizonda isona. uNkulunkulu uyabuthanda bungcwele. Ngidlulisele nakwabanye abathola ukuphulukisa nokuphilisa. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona nje for ama-short 10 minutes clips. UTikTok uLihle Themba, kuFacebook uLihle Themba Mzobe, lapho khona im-short 10 minutes clips nemibhalo for abantu abasebenzisa u-free mode. Bese kubo Instagram uLihle Themba Wendo with IE,
zobe Nkosi ibe nani, qinisa imqondise manje uze kuphakade. Amen. Khwezela lo mlilo ungacimi.